owethu uNkulunkulu akalekelelwa uyalime izwi lakhe kisho owethu uNkulunkulu akalekelelwa yena uyalimela izwi lakhe kisho wethu uNkulunkulu. Ikhona into ongangipha yona, akalekelelwa yena uyalimela izwi lakhe. Ngisho umdala wensuku, ngisho umdala wensuku, ngisho umdala wensuku uyalimela izwi lakhe, uyalimela izwi lakhe, uyalimela izwi lakhe. Awakalekelelwa abaselwa owethu uNkulunkulu akalekelelwa uyalimela izwi lakhe owethu uNkulunkulu akalekelelwa uyalimela izwi lakhe owethu uNkulunkulu uyafosa uyafosa izwi lakhe uyalimela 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 izwi lakhe. Glory to Jesus. Uyalimela izwi lakhe. What am I doing? Uyalimela. Brother, smash your jaw, owethu uNkulunkulu basa. Owethu uNkulunkulu uyalimela izwi lakhe. Hallelujah. Owethu uNkulunkulu basa. Akalekelelwa uyalimela izwi uyalimela. Uyalimela izwi lakhe, uyalimela izwi lakhe, uyalimela izwi uyalimela izwi lakhe. Hallelujah. Uyalimela, uyalimela, uyalimela. Hallelujah. Uyalimela izwi lakhe. Thomas Mokofolo ina basakatela owethu uNkulunkulu basa uyalimela uNkulunkulu wasesulwe owethu akalekelelwa uyalimela uyalimela izwi lakhe. Uyalimela izwi lakhe basa. Uyafosa lenkosi, uyafosa lenkosi. Uyalimela izwi lakhe
uyanimela elizwi lakhe. Hayi bazalwa, uyanimela izwi lakhe, uyanimela izwi lakhe, uyanimela lona. Glory to Jesus. Uyanimela izwi lakhe, uyanimela. Uyanimela izwi lakhe, kubaleka imimoya, kubaleka imimoya, kubaleka imimoya. Uyanimela izwi lakhe, kubaleka abathakazi, kubaleka impuculo. Uyanimela izwi lakhe, uyanimela izwi lakhe. Hallelujah. This is so much. Akafuna ubakiswa. Sikhona izinto ezikhona kodwa uyanimela izwi. Uyanimela izwi. Uyanimela izwi. Uyanimela. Uyanimela izwi. Ungabonakala phakathi kobusuku. Awu bafowethu kodwa ngathi akithi. Afika abantu sebeyivalile iminyango. Afike sewurejectile. Ifike indoda amadoda. Ifike sewukhala inyembezi. Ntakashezi. Ifike seyinyonyoba. Wama
izwa akalindi ipermission yabantu ukuze akuphakamise. Ufika sebethi kuqediwe, afike yena sewungena manje, afike yena kutakule umengena ungena iminyango ivaliwe. Osolo mosi ila masaka utana mosi ili Wankulunkulu wasesulwini uyalimela izwi lakho, uyalimela izwi lakho, uyalimela Yesu. Haleluya, uyalimela izwi. Glory to Jesus.